Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzekhalelwe ngamasongo kaSigonyela umlisa Osolwa ngokubulala abantu abangu-18 eNgobozane eLusikisiki eEastern Cape. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandande Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Kubikwa ukuthi usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela oyedwa ngecala lokubulala abangu-18 eNgobozane eLusikisiki eEastern Cape. Lesigameko esashiya abantu abaningi beshaqekile ukubulawa inqwaba yabantu Ngesihluku eLusikisiki emavikini amabili edlula. Abantu balishayela ihlombe kakhulu isenzo samaphoyisa. Kube ukuthi lo msolo ongadalulanga igama nasibongo kulindele ukuthi avele enkantolo yemantshi eLusikisiki namhlanje. Bafethu ke abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngaso isigameko sokuboshwa kwalo mlisa ongadalulanga igama nesibongo kanye neminyaka yakhe. Olindeleke ukuthi avele namhlanje enkantolo khona eLusikisiki. Nomvula Mhlongo uthe ngibona ngathi umsolo akafanele nayijele nje, udinga umphakathi uzibambele yena ngoba kuyafana uyophila impilo engcono ejele kodwa imphefumulo yabantu angeke isabuya. Ukhaya uthe khuluma gazi elinganacala bakhiphe bonke, igazi lomuntu liyakhuluma. Uayazinga Mantusi uthe ucelemba kuphela okufuneka udlale indima yawo kulabasolwa, abadingi nje ijele qha, badinga ucelemba. Wabe esafaka ama-emoji atshengisa ucasu. Ulindi Zondo uthe mhla kwaboshwa abantu basemakini bengenze ecala yilapho uyobona khona ngempela ukuthi kuyenzeka ubhece ngobende inyama ungayidlanga, njengoba igama lithi umsola asilinde aze abizwe ngombulali bese ke singamdiqa ke njengomzansi sikhwele sidilike kuye, kodwa hayi ukuthi sivele simsukele nje. Usira Masipara Maphitha uthe udinga thina lowo ngoba uzothi esuka kube kuthiwa unikwe ibhayili. Ubhuti wakangobese umudli uthe sacela nisiboleke yena imzuzu nje u10 somphakathi anduba ayoqala enkantolo. Uncame Mkhize uthe seziyakhala ke zisuka nje akazikhiphe nabanye futhi akabakhiphe. Uhlengiwe Princess uthe kube kuya ngami bengeke aboshwe, bekumele anikwe umphakathi uzibonele ngaye ngoba kufana nokuthi nisazomkhipha ngebail nina zenkantolo zasemzansi. uThabiso Thabs uthe awu Nkosi yami ijelelani lonilelo ngoba akeze la azoxoxa nomphakathi akhiphe nabangani bakhe. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho ngalo daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.